Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC i-Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlwa nje. Ngokwethu siwumndeni besicela ukuthi amaphoyisa aphenye afike exactly ekutheni kwenzeke ini ngasikhathi sini. Umndeni kaSimiso Dlamini nobe umholi wegatsha le-ANC eMgababa KwaZulu-Natal uthi ufuna lusukunyelwe ngokushesha udaba lokubulawa kwakhe ngemva kokuthi edutshulwe washona ehamba nabanye abantu ababili ngoLwesihlanu. We will then have 40 physical persons that we will be arresting. At this stage, we're standing at 20. A total of 20 have already been arrested. Uphiko lwamaHawks selibophe abantu abangama-23 abasolwa ngokukhwabanisa imali engaphezu kwezigidi ezili-100 zamarandi emnyangweni wezemfundo esifundazweni eMpumalanga. As we reflect today on the legacy of Hosi Ngwangwetja II, the symbolism of her installation is most enduring. Indimbane zabantu beyiphume ngothilwazi okuzoba yingxenye yomcimbi wokutshalwa komholi wendabuko wesifazane wokuqala nqa wabatsonga uHosi Dr. Philia Nwamitwa wesibili. Nabakangidla kadlaza udina ukuhloma uthanda ihlathu njengembabala mswane kaNkonga usangeni. Libumbene lomkhothi ihora siyakhuleka nenabendlu lemithi yamakhosi edlula ezinye ngentamo ake ngiqobele nanka amaqatha aqala zayo akangile nakho. Umndeni omholi wegatsha le-ANC obulewe uSimiso Dlamini usunxusa bomthetho kuba balisukumele ngokushesha udaba lokubulawa kaDlamini kutholakala ababulali. uDlamini udutshulwe wabulawa ngesikhathi ehamba nabanye abantu ababili eMgababa eningizimu yeTheku ngoLwesihlanu ebusuku. Mnumzane uSimiso Dlamini uhola izinhlakeni ezahlukene kusukela emazingeni aphansi we-ANC kusukela ophikweni lentsha kuze kube abumholi wegatsha. Udlule emhlabeni umqondisi wegatsha kuWard 67. uDlamini uke wasebenza njengekhansela lesigceme kusukela ku-2011 kuya ku-2016. i-ANC imchaze njengomholi womphakathi ozithobile obezinikele nothembekile. uDlamini ubehamba nabantu ababili ngesikhathi abalisa bangaziwa bevulela ngenhlamvu. Umndeni wakhe unxusa amaphoyisa ukuthi abathole abenzi bobubi. Ngokwethu siwumndeni besicela ukuthi amaphoyisa aphenye afike exactly ekutheni kwenzeke ini ngasikhathi sini. Yize imbangela lesi sigameko ingaziwe, abaholi bendawo bakholelwa ukuthi ukubulawa kwakhe akuhlobene nepolitiki. Asho nje ukuthi umuntu ade silida ithanda ukuthi ANC nomphakathi uphumelele ngaso sonke isikhathi. So nje entweni eningi ke mina bengihamba naye besingahlukani besifana namawele. So nje ngishaqekile indlela ekwenzeke ngayo. Isankho ezingeni lesifunda ithi uDlamini ubebambe elikhulu iqhaza umfela ndawonye. Ngiyamazi ukuthi ube umuntu ocommitted. Alliance yamazi, I cannot even say ANC uyamazi because as he was a selfless leader, ANC yamazi, Sankho yamazi, SACP yamazi, Kosatu yamazi. By the way, he is a former councillor kule area esikuyona uphume ngo-2016. Now umphakathi at large uyasympathize nesimo esenzekile. Amaphoyisa athaphenya icala lokubulala namabili okuzama ukubulala. Kwizindaba ze-SABC ngu-Ayinda Mhlongo Mgababa. Zibakhalela abasolwa ngokukhwabanisela umnyango wezemfundo eMpumalanga izigidi zamarandi. Uphiko liphenya amacala abucayi amaHawks selibophe abantu ababalelwe 23 neinkampani engama-44 ezifundazweni ezine ezehlukene. Ukuboshwa kwalabasolwa bekuyingxenye yomkhankaso oqhubekayo wokulwa nobugebengu obuhleliwe ukukhwabanisa nenkohlakalo ngaphakathi komnyango wezemfundo eMpumalanga. Phakathi kwalabo ababoshiwe kukhona izikhulu zikahulumeni nabanikazi bezinkampani okusolwa ukuthi zazuza ezinkontilekeni ezazikhishwe ngendlela engalungile. Abasolwa baboshwe eMpumalanga, eGauteng, Limpopo nase-Western Cape. Officials created emergency repairs and maintenance on 21 schools. Now, some of these repairs in a very small manner were affected, and the pricing and the tenders that were approved, the prices at least, were highly inflated. Abasolwa kulindele ukuthi bavele enkantolo kusasa. We will then have 40 physical persons that we will be arresting. At this stage, we're standing at 20. A total of 20 have already been arrested. The amount involved is 113 million rand, and this was then distributed in an intricate web of
money laundering through the government officials. Iziphathimandla ziveze ukuthi kusalindele ukuthi kuboshwe abanye abantu njengoba uphenyo lusaqhubeka. Kulindeleka ukuba vele kusasa enkantolo uBellarmine Mugabe indodana yokugcina kalobo owayengumengameli waseZimbabwe uRobert Mugabe kanye nasolwa naye esigamekweni sokudubula wesilisa neminyaka engama-23 noyisebenza emzini wakhe. Lesigameko senzeke eHyde Park eGoli kanti isibhamu esasetshenziswa kuleso sigameko namanje abakho sidlodlo basasithungatha. Mugabe uneminyaka engama-29 ubudala kanye nomunye umsolwa ongadalulwanga bathathiwe ukuze baphekwe ngemibuzo malungana nokudutshulwa kwesisebenzi sasengadini kulomuzi oseHyde Park eGoli. Isisulu sisesibhedlela sithola ukwelashwa. The police can confirm that the two men that were brought in for questioning in connection to a shooting that occurred at Hyde Park have been officially arrested and are expected to appear before Alexandra Court soon on charges of attempted murder. Imizamo yokuthungatha isibhamu ayiphumelelanga ngisho sekusetshenziswa izinja zamaphoyisa kanye nabatshuzi. We cannot rule that out. The gun has not been found, so obviously we cannot rule that one out because the gun cannot be found. So definitely there might be a third hand that is involved that knows where the gun is. But that is something that we are looking at in terms of our investigation. Ummeli wendodana kaMugabe uthi basanikeze amaphoyisa ithuba lokuphenya kabanzi ngalesigameko. At this stage, not at liberty to disclose anything. I think we just want the process to unfold. There's still a lot that needs to happen. We just want the police to conduct the investigation so that we can proceed with the matter and attending to whatever necessary steps to enforce the rights of our client. Kwamanje ukuthi azokwengezwa na amanye amacala njengoba kuqhubeka uphenyo. Igameko zokubamba inkunzi ukushaya kanye nokugqekeza zuhlaliswe libhojoza umphakathi waseFreedom Park kanye naseDiepkloof eGoli ize ibalo zakamuva zobugebengu ihlonze ukuthi lehlile izinga lobugebengu eGauteng kulezi inhlobo zobugebengu. Ngokwezibalo zobugebengu zesigamu sesithathu phakathi kokaMfumfu noZibandlela wangonyaka odlule, isifundazwe eGauteng siqopha amacala ezinkulungwane ezintathu okuphanga kanti izakhamuzi zaseFreedom Park zisihleli ibhojozi njengoba zisaba ukuba izisulu zokubanjwa inkunzi emgwaqweni nasemakhaya azo. They are being terrorized by these criminals who are known in the community. They just wait there at the gate of the school. So when the teachers go out, they take their belongings, their cell phones and everything. So it's just, I mean, we are at a war zone. You can't even stand in a corner when it's late with your phone because you know somebody might just appear from nowhere and they just take your phone just like that. So that's the most, robberies are the most biggest. Kusenjalo ezakhamuzi zaseDiepkloof nazo zikhathazekile ngokuphepha kwazo uma zisemakhaya azo. Housebreaking is too much towards our side, you see. So I don't know, what can we do? Because you are trying to talk to the policemen, the police that are doing their things, they don't care. Ongongqongqoshe wezophenyo ubalula ukuthi abantu baseNingizimu Afrika bahleli ngokwesaba yize sehlile isibalo sobugebengu okubalwa nobugebengu bokubulala. Wherever they find themselves, they literally have to live in a state of positive paranoia, fear and uncertainty. Izakhamuzi zaseGauteng zikholelwa ukuthi uma kungaqedwa nyanga ezinselele zokusetshenziswa kwezidakamizwa kanye nokungabibikho amathuba omsebenzi, ubugebengu bunganqandeka. Umholi wezomdabu ngokwesifazane wokuqala nqa esizweni sabaTsonga inkosi uFilia Ngwamito wesibili ubekwe endaweni yakhe yokugcina namhlanje uNgwamito ngaphandle kwaseTzaneen esifundazweni Limpopo. uNgwamito udlule emhlabeni ekuqaleni kwephezulu. Izindimbane zabantu beziphume ngothi lwazo ukuzoba yingxenye yomcimbi wokutshalwa komholi wendabuko wesifazane wokuqala nqa wabaTsonga uHosi Dr. Filia Ngwamito wesibili. Ngo-2008 waba umholi wendabuko wesifazane wokuqala nqa wesizwe sakwaBaloyi ngemuva kwempi yasenkantolo ende nomzala wakhe mayelana nesihlalo sobukhosi. Kepha-ke inkantolo yomthethosisekelo yakhipha isinqumo esivuna yena kulolu daba nesaba yingqophamlando eyaqinisekisa ilungelo labesifazane lokubamba iqhaza ebuholini bendabuko. As we reflect today on the legacy of Hosi Ngwangwitwa II, the symbolism of her installation is most enduring. It signaled that tradition cannot be invoked to entrench the oppression of women and gender discrimination. She had to fight to claim her birthright
and her rights as a woman. In doing so, she ensured that all future royal daughters do not suffer the same fate. Indodakazi yakhe imchaze njengomholi onozwelo obekhonze abantu ezithobile futhi enomusa. What more can we ask for as your children? We are better human beings because you raised us. The world is a better place because you lived. May your role as a unifier continue to guide your family, community, and South Africa at large. Uhosi Ngwamitwa uhlonishwe ngomngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. Sisathi kweyitolo kanti manje sibuya sizophathela udaba oluthi Both Helen Zille and Mashaba are non-starters. They have been mayors before they have failed. Iphini likaMengameli we-Patriotic Alliance uKenny Kunene uthi akethuswa ukuthi uzobhekana noHelen Zille we-Democratic Alliance kanye noMengameli we-Action SA uHerman Mashaba embangweni womkhandlu udolobha eGoli okhethwe nohulumeni bezindawo. Asikubingelela sikwamukele mbukeli uma usanda kungena udabeni luphambili besibike ukuthi umndeni kaSimiso Dlamini nobomholi wegatsha le-ANC eMgaba kwaZulu-Natal uthi ufuna lisukunyelwa ngokushesha udaba lokubulawa kwakhe ngemva kokuthi edutshulwe washona ehamba nabanye abantu ababili ngoLwesihlanu. Bukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus nokumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uma siqeda nje ukuyisakaza uzoyithola ngobunjalo bazo. Iparlamente lithi angeke lithi vu ngensolo echaza njengengamampunge nezehlisa isithunzi ebhekiswe kwezinye isebenzi zalo ikakhulukazi uma ngabe lezi insolo ibheka impilo yomuntu ayiphila ngasese lokho kulandela ukukhosha imfe komholi womvikelo womphakathi uadvocate Kholeka Gcaleka ophenyweni oluthinta umholo kaNobhala weParlamente uXolile George. The secretary uXolile George waba kwesisikhundla njengonobhala weParlamente ukusukela ngonyaka ka-2022. Umbutho we-DA wafaka isikhalazo sawo kwi-ofisi yomkhuseli woluntu nakwiParlamente kunye nomongameli malunga nokunyuswa komrholo kaGeorge. Lo mbutho uthi impendulo oyifumeneyo kuGcaleka yathi angabonakala njengonongenelelo kulomba. Kusenjalo omnye wabacaluli bezopolitiko uthe ukuziguzula kwakhe uGcaleka akubonakalisi ukuba uphule umthetho. I've examined the Chapter 9 institutions alongside Section 194 in particular. And to be honest, I think it's a difficult call to make whether the behavior of the public protector constitutes misconduct or not. Kusenjalo unjengalwazi breakfast uthe isigqibo sikaGcaleka sokuziguzula koluphando singabonwa njengendlela ezininzi ezahlukeneyo. It does make one to be cautious and to be critical and to be open-minded. But I cannot say that just by merely opening up to the country about the relationship and by recusing herself, it means that she's off the mark or she's out of line. Umothapo uthe olunyuso lolomrholo kaGeorge luphambi kwikomiti yendibaniselwano yezimali yeParlamente. Umbutho we-DA khange ufumaneke ngethuba lokuqulunqwa kwale ngxelo. Kwindaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokani ndiseParlamente. Iphini likaMengameli we-Patriotic Alliance uKenny Kunene uthi akumfakeli ingebhe ukuthi uMengameli we-Action SA uHerman Mashaba kanye nomholi we-DA bangenela umbango wosobumeya eGoli. uKunene uthi akabagqiqakala laba abanganabo lesikhundla ngoba behlulekile ukuguqula impilo yabantu. Amaqembu alungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya oluzobanjwa kulonyaka. Amakhansela kanye nabagaqele izikhundla zobukhansela eqenjeni Patriotic Alliance babuthana ndawonye ukuzokwebelana ngamasu. Iphini likaMengameli weqembu nogaqele sobumeya eGoli uKenny Kunene uthi akathuswa yena ngenyoka efile njengoba kumenyezelwe azobanga nabo lesikhundla kwabamanye amaqembu. So I'm going to focus on the finishing line because both Helen Zille and Mashaba are non-starters. They have been mayors before they have failed. ukunene uthi umlando ukhombisa ukuthi uZille noMashaba bahluleka ngesikhathi sabo.
Helen Zille was the premier for 10 years in the Western Cape. She failed. The Western Cape has not progressed except in the affluent areas. So Helen Zille will be a mayor of affluent areas. We have squatter camps today because of Mashaba. Mashaba made bad decisions when he was the mayor. He insourced security guards without a budget being allocated for that. Uthi isipiliyona naso njengelungu lekomiti lemeya eGoli simunike isithombe sokuthi izakhamuzi zidingani. You cannot fix the water problem without fixing the infrastructure. You cannot fix the infrastructure without a budget. We've had many task teams, many committees that made up of national, province and local. Every time there's a water crisis, there's a committee. But does the committee bring the money to the table? No. Ukuneneke uthi leli qembu lizokwenza kahle kakhulu okhethweni oluzayo. Izakhamuzi zaseNandi enyakatho yeTheku zithi sekunesikhathi icela iphathimandla ukuthi kulungiswe noma kwenziwe ngcono iBlow Hill seduze nezakhiwo lokho kulandela imvula enamandla ngoLwesihlanu ebusuku lapho kwabhidlika khona imizi kanti imindeni eminingi yasala imtshingo bethwa ubani abayimhlambi kazalusile. Ishiye kukhalwa imvula eNanda eThekwini amakhaya ayishumi ecwile ngaphansi kwamanzi. Amalungu omphakathi athintekile athinta abayikhalela kakhulu njengamanje ukucekeleka kwempahla yabo ngisho nomazisi imbala. Abanye bathi sebehlalele ovalweni lokuthi uma imvula iqhubeka ingase yande imindeni ezolahlekelwa imizi yayo. Uphume naleli phinifa kuphela endlini nokuthi ke lifikile ikhansela kodwa asisizakalanga. Isineminyaka kade into yaqala lento yenza kuthina. Asinampahla asinalutho. Nami ngiphumile nje endlini ngiphume naleli phinifa ngoba nezulu laduma. Maduma izulu ke awuthinti lutho. Ngoba manje sisaba nombani. Hamba kwesithathu noma kwesi4 kungena amanzi la. Bahlezi befika abantu bonke bethi into eyodwa kanje bethi hayi kuzolungiswa kwenziwe lokho kwenziwe. Kuyimanje basukile bayomba lapha phezulu. Wonke lo dode lo qhamuka khona indawo lapha phezulu efeyambiwa khona. Imeya kumasipala weTheku uCyril Xaba uthi bayaqonda umonakalo odalwe yilemvula kanti ke sebejuba amathimba ezinhlekelele ahlukene kule ndawo. Angikwazi ukugeqa amagula kulolo daba ngoba amathimba ethu ozotakulo and balapha phakathi emphakathini babheka ukuthi iphi into abangashe basize ngayo. Abanye bayabasiza, abanye bazobeke sebebaletha kuthina abangenakwazi ukuthi babasize ukuthi sikwazi ukuthi silekelele thina njengomasipala. Umasipala weTheku uthi usebenzisana namathimba ezinhlekelele nezinye izinhlaka ukuze kuqinisekiswe imizamo yokusiza ngokusheshsha abakhahlamezekile kulungiswe nokubuyiswa kwagesi. Abantu abahlala emahostela aseGoli bathi kusasa bazobe beyicijisile indlebe befuna ukuzwa kahle ukuthi undunankulu wesifundazwe uPanyaza Lusufi uza namapha amasaphosile ukuguqula impilo yabo emzini weinsizwa. Iziko lezindaba zeSABC linikele kwamanye amahostela layo lomani indlebe neinsizwa eziqhube khona neyifike zathi sibanzonze sime ngoba uma lidliva kumele bavuke ngoba imvula ingena kube ngathi umuntu uhlezi ngaphandle. La kusemzini wezinsizwa eJosh Gqokho kanti kuvalwe ngomuntu eminyango njengoba indlunga yinye ihlala abantu abacele 20. Iningi labantu abahlala lapha baliqhamukisa le ezindaweni ezifaka phakathi umsinga, inkandla, unongoma nenquthu kanti bonke bathi bazozama imisebenzi ukuze bakwazi ukuxosha ikati eziko. Uzitha Zikode ophuma emsinga uthi ngeke wacabanga ukuthi kuhlala abantu la ngendlela okuyiyona. Kule ndawo lethi nesihlala kuyo hayi ngeke usho ukuthi kuhlala abantu, so singakujabulela ukuthi le ndawo lesihlala kuyo ishintshwe yakhiwe ngendlela engenza ukuthi nathi sijabule sinethezeke njengabantu bonke. Unkosi Nomusa Dlamini naye ungowasemachunwini emsinga uthi uyilinde ngabovu amehlo enkulumo kandunankulu wesifundazwe kanti uthi izindlebe zakhe uzigeqele ukuzwa ukuthi athini amasu akhe okuxazulula lezi ngqinamba abaphila nazo nsuku zaphuma. Hey, mayasiqala nje usilungisele izindlu nje ke nogesi okunye sekuyobonala ngendlela. Shunje amarufu wakuyanetha impela masisendlini. Sinetha silele kumele uvuke emasulele ngezasothi akulaleki. Owengamele ezezindlu uthi luyaqhubeka uhlelo lokukhuculula amahostela asingethwe yisifundazwe. This work is because these hostels are owned by us and we've been neglecting them for quite a long time, so we're restoring it so that we restore just the dignity of those who reside in it.
Undunankulu wesifundazwe uzokwethula inkulumo ezobe ibhekise ebantwini base-Gauteng kusasa ntambama. Sisasiqoya itolo ngamambe sibuya sizokuphathela umhlahlo wesimo sezulu. Buke sikuqisa lapho besikuphathele zona kusasemini uzobe khona uDawud wakwaphungula ezokwethulela indaba emini bebade bese kuthi mase kuhalele selilahle kunina afika unoxolo wakwamwala ezokwethulela ebusuku sale kahle.